Ngani? Hey, kabekliwe manje ngeke ngingane nini? Ngingane nini? Ngiyakudisha ngaba yena iveni. Yindaba ingaveni. Yini kampani? Yini uyenkampanini? Umasibuse. Uthi masibuse nkabanethu. Masibuse ngamlo. Imali oyinikeze, uyinikeze mina imali yakho. Akaze ngineze ngiyazi imali yakho. Ngiyamazi ngamdayisela indawo. Kodwa ngifike ngisuka libuke namanje ngisuka. Kufanele ngabe ukhuluma into eyi-1 ukuthi okay mina lento angihlangene nawo umuntu ohlangene nalento usibanibani nginganyisa ngiyangishaya ngiyentshela ukuthi nawo Ngena ngaphakathi Usungibaba wena, usungibaba speaking. Yeah, we're speaking. Yeah, akazama mali mina. Zokuhlaba ngende mfama umuntu odimali ukhulumani wena udilizelwe umuzi namdayisela isite engekho emthethweni isite kamasipala njengamanje sifuna wadla imali nangu Agnes nini ukusebenza nalo mama ndayisa amasite ngisebenza naye awekho amasite wadayisayo Awekho mangidayisi naye lo baba ngihlangene nawo. Okay yeah obabekayo kanjani Abasuso babekwemini. okay Esikhathini samanje sekunamaqola amaqili abantu abazicabangela bona bodwa. Lalela ke. Uma umuntu kubalekile ukuqaphela. Uma uthenga indawo ngoba indawo esikhathini samanje sekunabantu abathi banomhlaba bebebesha umhlaba ongabhilongi kubona umhlaba kamasipala umhlaba ongakavunyelwa umuntu ukuthi kwakhiwe kuwona bethi besuka bethi no sina indawo sokudayisela. Lalela ke namhlanje sihamba noPhilile. uPhilile wathenga umhlaba ngoba efuna ukwakha efuna ukuphuma kulento yokuqasha aqala impilo yakhe kahle akhumuze. uPhilile wakhokha 15,000 kwathiwa no lo mhlaba kahle kahle u30,000 usonke kodwa mawungakhipha u15 sizokunikeza umhlaba uqale uqhubeke wakhe imali enye sele usinike kancane. Lalela ke into eyenzakalayo uPhilile uthe esewukhiphile u15 wakhe umasipala wavele wathi usuka wafike wamdilizela wonke umuzi wakhe kwathiwa no kule ndawo akuvumelekile ukuthi kwakhiwe umhlaba sesiyambuza ke Philile umhlaba udayiselwa ubani uthi umhlaba udayiselwa uSpikile ngitshele ukuthi umuntu umthemba kanjani umuntu othi uSpikile igama lakhe kodwa lo muntu uthi unomhlaba yimina lo phambi kwakho uwe lapho nedatha lakho la ngisuke ngisho khona ngithi mina amalandelane no ake sihambe sobheka uSpikile sizokuthi umhlaba wakhe athi unawo ithini into yawo udilizelwa nje usisi imuphi kade uSpikile umhlaba anawo ake ngithi nje danko sanibonani balaleli nababukeli igama lami nguPhindile ngwakamkhizi sibongo ngibhalele kuNyoni TV ngoba nginenkinga ukuthi ngithenge umuzi komunye ubhuti mangabe nguthenga indawo ngithenga indawo kahle kahle mangithenga indawo umasipala wasangidibhizela wathi akufanele ngakhela so manje bengifuna imali yami eNyoni TV ngicela ingisize ngizongikhulumela nalo bhuti ngoba sekisisidi isikhathi ngithi ngiyamthola ocingweni bengamthola ocingweni usebaleka nemali yami namhlanje bengicela iNyoni TV ithi izongisiza kanti izongikhulumela nayo izongifunela imali yami ngoba ngiyayifuna yona imali yami sengikhathele ukukhuluma naye. Koko sanibona bhuti ya uyaphila futhi Wasiza noma kamera la. cha Noma kamera. Hello. No, uyaplan. Usipingile. Ngiyazi ukuthi wena so yeah. Ufunani?
kahle wendoda ungangisuthu wendoda No, inkinga no, ye baba no, ngicela ungangisuthu Yesibhekile. sukanda Yesibhekile. ngicela nisuke la yemfethu Yesibhekile. ngicela ungangisuthu yemfethu Imali Nifuna- njengoba uthi singakushutha Nifuna- angithi uyazazi inkinga Nifunani? zakho. Nifunani? Angithi uyazazi inkinga zakho. nginenkinga zami Angithi uyazazi inkinga zakho. nginenkinga zami ngilinde ukuthini ngicela ungangisuthu yemfethu Okay, Ngicela mina ngincane. imali angithi mina ngifuna ukukuchazela ukuthi Ngichazela ukuthi ubani Ngicela cela umuntu asuke nekhamera la bese No, akekho umuntu ozosuka. Akekho Akekho umuntu ozosuka la. Cela imani Akekho umuntu ozosuka. ngifuna ngifuna ukukhuluma nani ngikhuluma nani nangisangishuthu ngikhulume nani Yabona so Wesibhekile. asingene endlini Lento ekwenza ulayo ingoba shuthi sisuyamazi. Ingoba shuthi sisuyamazi. Ulako la. Alikho iqiniso lungavela. namhlanje kuzovela yonke into yenzayo angifuna ndoda ngishuthu Okay, ngena. ngena ke endlini ngena endlini Ulwelani pho makuthi awunazo inkinga. angilwi nani pho yini inkinga Ulwelani pho. ulelani ngifuna sikhulume ngizwe ukuthi ndini yena silinde phela silinde Futhi befasi ngangena endlini befasi befanele amahlaza akhe abonakala. nginamadazi ubani abantu ubani amadazi anginamadazi mina Okay, Wesibhekile. yebo ngene ngicela emzini wami yenza ngifuna mntu silinde ngifuna nefewan wena mfana ungaliki umkhombo ungaliki umkhombo ungaliki umkhombo uyawazi macala Ngiyamacala, ukhombela. lemali engakhokhela yona ngidayisele ngo-15,000 wathi uhlezi wadayisa amasayithi wathenga ngawayithi ngayithenga mina indawo okubuhlungu ngakha ngiyaphila mina wena mntana wena ngizamkhiphe imali akakho mali ngilalele mina ngilalele wena mina ngilalele wena mina ungazelaphi mina ngikwazele imali yami noyihla u-15,000 ngiyawufuna unikeza bona unikeza mina imali yakho yebo ngayinikeza wena lalela ngimtshene mina imali ngimtshene mina lona wafika sengiyambona wena wafika la sengiyakhumbula wafika wena sakhuluma nawe mina imali awukwazi unginikeza imali wena uyayazi wayinikeza mina ngamtshela ukuthi nendawo edayisayo mina okwelanda kwakwindawo yami ngiyayifuna mina imali lalela webaba mtshela ungazi kumina ngiyayifuna mina imali ey'ngane zami ngiyayifuna Asidlala. Asikho emidlalweni ne. Lento yakho yokupilinga ayisebenzi njalo. Fana ngipilinga ungitshela iqiniso Imali. So Wesibhekile igama lami mina ngingazichazi lento enzeka la ngayichaza. ukuthi ngifike ngifike libona manje ngisuthi Sibhekile. Sibhekile balandeli. Babukeli uSibhekile lo. Le ndoda iqola abantu ibadayisela amasayithi abantu mina yiko uyazi lo sisi lo sikhuluma ukuthi ngayimthatha udilize lo masipala lo muntu mina umuzi wamdilizela umuzi wena udayisela abantu amasayithi vele kade ngaqala mina Ngithimile kade uqalone nade uqala umsebenzi. Awunamali udayisa ngiyabona umsebenzi. Kade uqala umsebenzi. Ngicela umsebenzi mina kodwa ngaze ngadilizwe lapho mina umasipala wanginikeza imali yakho wanginikeza imali yakho wanginikeza imali engayithola mina yakho ngaze ngithathe imali lalela baba angaze ngithole imali udala ngami lo imali oyinikeza uyinikeza mina imali yakho akaze nginikeza ngiyazi imali yakho ngiyamazi ngamdayisela indawo kodwa kuba umuntu wayinikezela inikezana hayi mina ngoba kunomuntu engangithiya mina udayisa indawo ngase ngiphumanisa na hayi mina naye uyakhwehlela ukhuluma into engazwakali ngithi lo muntu lo mama baba lo mama buti lo mama mina ngangiphumanisa nalo muntu odayisa indawo mina ngangithiya amazi wena mazi zona uzomthola ngiyazana imali ngangilaphi mina
Baba, ulalela yena mina ngangalalela. Uzongizwa noma ngeke ungizwe. Ngiyafuna ukuzwa ngapha Ufuna ukungizwa noma Ngizombuza uthini mina. Ngamnikeza indawo, ngamnikeza indawo. Imali ngiyazi mina. Okay, yeah. Engasukumi lo sabela. So uthi wamnikeza indawo. Ngamnikeza indawo. Mahala. Wayezokhokhela kulo muntu emnikeza ngomkhokhela mina. Kumele nekomnesi kumele nayo. Okuyena ungeza indawo. Wena ekuqaleni uthe wena lo msebenzi umdala kona kade. Ngimdala ngoba sesikumvele sinomuntu ama-agent nalo muntu. Siqhubeka ngokudayisa nalo muntu indawo. Lo muntu ongidayisa nayo indawo. Kwayena unenkinga yena ngoba sisazwana uyena wamnikeza imali mina ngazi imali phela ngamxhumanisa ngathi ngathi indawo waphabanisa inkulumo bangathi wanikeza omunye imali wathi lo muntu odayisa nayo indawo uyena wanikeza usidona wanikeza imali umama mina ngiyazi lo mama wena umsebenzi wakho uyini kule ukumxhumanisa nonikazi wendawo okay yima ke sisi ubani ohambe yokhombisa usisi indawo yimini wamkhombisa wena exhumana nawe futhi exhumana nami wena uthola lutho angitholi lutho mina bazana bona mina ngitholi lutho mina imali uzokhuluma wena asikho emdlalweni asikho emdlalweni thimina lalela akubona ubugebengu akomale ngathatha yakho waneza mali kulungile ngicela imali yakho ngithatha imali yakho nayithatha ngamandaba ngicela ngami thetha lapha ngihlala emkhukhwini ngenxa yakho angazothatha ilo uthatha okunikeza imali ngizange ngizona ngiyayifuna kule agent yakho ukuba njendoda ubungeke uyenze lento anilungiseni ngoba ngizomlimaza ngempela mina Uspegile uhola malini ngokule agent ngokuthi wena uhamba uyokhombisa abantu angikholutho mina yabona ayikho lento eshoyo ayikho lento angikholutho mina wanginikeza u500 lo muntu kuphela wakunikeza u500 wakunikeza u500 phela mina lo muntu lalela ke Spegile lalela akekho ke umuntu ongahamba umsebenzele uqeda ungazo ukuthi uhlala phela sizwane angizwe ukuthi ngithini ngithi sizwane naye uyisigebengu ngizomkhomba vele yini kabanini uyena waziyophela mbo athuregister lento iqhumele namba indawo zamasipala vele lezi okay yabona wena uzokubamba wena yabona uzothi okay okay wena ungazoba ngumthini lanjini uSpegile uzothi imali sisi ngiyake phasi ngeke phasi wena mnumzana ngeke ngizokubulala Angithi ngiyilungisa izolunga into yakho. Hayi awushashiseke futhi. Asoba. Yini kampanyeni? Yini kampanyeni? Umasibuse. Uthi masibuse inkampani yethu. Umasibuse. Ya uthi masibuse. Ya uthi masibuse. Manje uthi masibuse. Ayiveli lo ndifele Ithi masibuse. Okay. Umasibuse. Nibusa ngemali zabantu. Hayi kuthi ngemali zabantu. Nibusa ngemali zabantu. Kuthi ngemali zabantu. Okay. Thina sesebenze kakhulu nemsebenzi kade sesebenza. Okay, weSpegile. Baba. Asambe kuyokhomba umphathi wakhe. Hayi ngomkhomba Asambe umkhomba.
Okay, ukuthi ngifuna sike sikhuluma into eyi1 lapha. Yebo. Uthe wena usuba-sebenzela isikhathi singango 15 years. Yebo 15 years ngisebenza naye. Usebenza uholi. Angiholi umuntu nginikeza 500 nethola imali ene. Ukunikeza 500 rand. Yena ngimkhombisa indawo phela nginikeza 500 rand. Mina vele sizwene naye nalomuntu vele asizwene naye. Ngasendela wena imali kodwa. Ngasendela 15,000 ngosendela wena. Okay, imali yakho ayikho lo mali wena idiyabo ifuzo. Ngithe umuntu engisebenza ngikhombisa umuntu engisebenza naye. Usikhombisa umuntu engisebenza naye. Lento ke angifuni uzogacela imali ubani kavele kuliwe manje kanini ngavele manje nani hey kavele kuliwe manje ngake mnginganeni Njamanje angifuni mina ngikhipha ama-bank statement njengoba sihamba nosisi sesinobufakazi bonke bokuthi imali kuwena imali iyavela ivele kubani ivele sisi ungafuni ukusigacelisa wena kufanele ngabe ukhuluma into eyi1 ukuthi okay mina lento angihlangene nawo umuntu ohlangene nalento usibanibani ngishaya ngitshela ukuthi nawe ukhwethelelani ngoba ukhuluma iqiniso ukhwethelelani angimandela isigoro senu saphambi uyokhomba lo muntu lizophuma nje iqiniso namhlanje hayi hamba uzokhuluma namhlanje ngena ngena ngaphakathi okay manje imake manje akwenze kulula okay ngicela phasi ngifuna uhlala phasi mani njani igama lami mina nguMalandela sisuka kwi-Inyoni TV ndaba nokuthi ninyona ngathi mfweni ngibayaba amakamera Okay ma igama lami nguMalandela sisuka kwi-Inyoni TV Inyoni TV isiza abantu
uyabona amakamera la uyabona amakamera la ngeke umuntu umntana awami namakamera la uyabona awami nekamera la afuna kamera la la ndoda isingamba kanti wena mama ululani okay nathi iqiniso sekufuna kulo mama lo ma uSpikile nadayisela usesisite nobabili uSpikile uthe umsebenzi wakhe ukuhambe yokhomba site imali inikezwe wena njengamanje nangu sisesihamba naye uphilile ngicela ungilinde uphilile udilizelwe umuzi namdayisela isite engekho emthethweni isite kamasipala njengamanje sifuna imali yasisi siyayicela andikuwena ikuwena ngisasingenzani ilini ma siyakuhlonipha umdala ungasizala wena sayicabana nawe akisayicabana wena uthini ma uthini nami akasana mali mina usamspikile ngangathola imali kuwena mina ngiyaqala nokubona ulantombazana uthi imali wayineza wena angayifuna imali okay philile imali ngiyayifuna kodwa ngiyayifuna philile yebo wena udayisa indawo wena udayisa indawo ukhathazile wena wathi indawo zobamkhulu wakho wena udayisa indawo wena kuthiwa u-Agnes yebo Agnes okay Agnes ninoSpikile Agnes ninoSpikile ngilalela sicela imali Spikile sicela ukhulume lo ifuna nangu Agnes imali nangu umuntu Okay, indawo wathi indawo ezomkhulu ngayidayisa ngimdayise ngabe ngimkhombisela abantu mina kufuna uthi indawo ezingayisomkhulu yena akakunikeza imali oyidlayo wena uyedlela imali angine 500 rand nangu uyazi wena mina ngicela imali zakho Okay, right. Okay, right. Philile angithi siza wena la ungasakhuluma ngoba siza ungasakhuluma yabuza uthi ngeke ayithole ngihlangana nabi uthi ngeke ayithole uyayazi imali yakhe uthi ngeke ayithole nangu umuntu wadla imali mina nginamali mina nangu umuntu wadla imali ubani wadla imali nangu Agnes okay lentilula Philile ake sitholeni umuntu okuwuyena ngisengiyazi mina ukuthi imali the wayisendela uSpikile ngifuna uma ayizwe lento Philile imali uyisenda wayisendela ba ngayisendela yini uSpikile okay right ungakhuluma uSpikile thula uthi du ngithulelele yima imali wayisendela uPhilile wena wayinikeza ba ngayinikeza nangu Agnes sicela imali angiyazi imali akanginika uSpikile imali akho mali uSpikile anika yona wathenga iTV wangidosha uthenga yeah ayikho leyo nto unamanga wathi uthenga iTV wena Spikile ngilalela imali no ngicela uthule ma ngicela uthule ma ngifuna ungiqede inhlonipho ma wami ngicela uthule abantu abadala ngibahlonipha kakhulu unabafana awuthule Spikile awuthule mfethu ngithula ngabuye ngithanda Spikile emalini wamsendela yona wakunikeza mali u500 rand yabonga ke ku15000 ngomsendela 500 sicela imali ma angiyazi leyo nto mina kanti sengikhokhe imali hey angiyazi leyo nto mina hey yebo Spikile
Usungibamba wena, usungibamba speaking. Yeah, we're speaking. Yeah, akazana mali mina. Hayi, awuyagiyazi. Webese yo speaking. Webese yo speaking. Angiyazi lo mali mina. Ukamanga. Okay, no. Okay, ma. Anidayisa ama-site. Ama-site aswadaya ngiwadayisi ama-site. Nasi isigebengu sipikile. Okay, Spikile. Ma uqale nini ukusebenza nalo mama nidayisa ama-site? Ngisebenza naye. Awekho ama-site eniwadayisayo. Awekho mangidayisi naye lo baba ngihlangene nawe. Ngihlangene nawe. Ngemali yami ngiyasebenza mina. Usebenza? Usebenza. Uba ka-Hexicam. Ka-Hexicam. Ayikho la usebenza. Wena ukalula ikhaya wena. Unamanga wena. Usebenza. Usebenza phi? Usebenza ngani? Ungakubiki ngoni wena usebenza mama. Awusebenzi. Yala baba. Akasebenzi. Oza ngapha. We mama, why esikoleni? Why? Nathi proof mina ekhona ukuthi ngicela nenze indlela anenze lento ilungu njengamanje ayikho into engizoyenza mina ayikho into engizoyenza uzoyenza wawungeke uyokhombisa umuntu isayithe wazi ukuthi wangambuza ngani ukuthi akazihambeli ngani yena phela ukuthi siyasebenza na phela ukuthi usebenza ini ngiyazokwenza ngenyanga namajayisile najayisile ngiyazokwenza isicela imali yabantu mina ngibonile ukuthi nginalutho ngibonile nginalutho nje unama-TV lo ungawule kungisabise mina ungawule kungisabise ikhanda lakho elakhe wena uyisigebengu amaphoyisa akhe manje yabo into ezokwenza njengamanje angifuni ukuthi ngiyithathele mina iy'nqumo isinqumo engizosithatha ngizofonela i-truck manje siqoqa yonke le mpahla siphinde siyoqoqa le kaSpikile akasebenzi wena mazika nawe umuntu okwaziuzothatha impahla Spikile sithatha impahla yakho
Namkwethu lapha takwinuko. Uyazi ukuthi lento ibuka abantu. Uyazi lento ibuka abantu. Lento siyenza uyazi ukuthi ibuka abantu. Uyazazi ukuthi ku-TV. Wema so, uyazi ukuthi ku-TV man. Noma ngabe iselwa amaphoyisa. Yabona amaqala endlini. Yabona lento yakho lokupetuza. Ngipethuza ngesigaba newena umntwana abasebenzi khatha. Abasebenzi noboya. Yewena salibasibili. Zokuhlaba ngende mfamo. Ukabe ba. Akunandaba noma ngishaya imali usukumsendela lapho ngefoni. Ngimnikeza izandeni. Umuntu isigebengu waphela ingabe manje iyavela ngisho account Ikampani enjani ikampani engena business account. Le company yenu kuthiwa ayiveli ngisho khuphi. Ayiveli ngisho khuphi company. Esikhulu wena. Nango umuntu uzangeza sikwena ogesa bakhile abina bangasusi bona indaba bangasusi bona indaba bangasusi bona indaba bangasusi okay yeah obabekayo kanjani abasusi ababekwe mina okay angihlangene okay abantu ababekwa wena banjani abasusi abanamatayitela abo manje wena usuyavuma ukuthi ama-site uyawadayisa abantu ababekwayo wena sifika la uthiwa na udayisa ama-site wathi wena uyasebenza uyayisebenzela njengamanje abantu wena ukusemthethweni okwawo yini inkampani yakho inkampani yami okay njengamanje irejistiwe yani
Hayi namanga. Unamanga wathi bayivuka. Wathi bayivuka unamanga wathi bayivuka. Wewe wathi wathi wena. Lalela. Wena usebenza. Yabona manje. Yabona manje. Nikhuluma into ezingafani. Okay, right. Okay ke ma. Konke ngifuna ukubuza ukugcina. USpikile ubesebenza enkampanini yakho. Wayesayaphuma. Okay. Uthe uSpikile uma sombuza. Uthe uSpikile uma sombuza wathi uwasibuse. Wasibuse enkampanini. Okay, uNT stosibazele iCK. Anawa amaphepha. Umasibuse enkampanini yethu nawe. Wena umasibuse. Wena inkampani yakho umasibuse. Umasibuse inkampani yakho. Umasibuse inkampani yakho. Wena isikebeko. Uzozibona ukuthi uzibonise kangaka. Wena alibuze. Ngiyalibuze nami. Ubuze ayidayisayo. Uzawathi abantu udayisela khona ngale ndawo. Asiqinisekile nentombazane. Iseduze kwadapha. Lentombazane. Mama ngizokurona mina ngiyakwazi ukushaya ingane wena ngitshela. Ngikhathana abantu wena. Uzongithatha ukubulalisha wena. Okay. Abantu bangakubulala. Yabo Spikile ngoba imali yasanda kuwena. Uma ukuthi lo mama ayikhiphe le mali, wena uzokhipha le mali. Le mali ngoba nangu umntwana. Bonke impatho na. Ayikho imali isendelwa kuwena. Ayikho imali enginayo mina. Na wena unalo. Lo mama lo uyagaxelisa. Wena imali nikezwe wena. Wena athi uyikhiphe unikeze ucash. Ukuze ingatraceki into yakho. Akithi ngikhuluma iqiniso ngoba sevela phela into yakho yeqala ukuyibukeleka. Mina unike imali wena. Wena inkampani yakho. Wena usuthu unika 500. Awukwazi ukunike lutho wena. No, le 500 usunginikeze one. Awukwazi ukunike imali. Kade unginika izolo 500 rand wena izolo. Nisanda kupopa. Anginandaba nangu umuntu delela ungijwayeli kabi akunandaba nomkathi nangu umuntu umuntu ogqoka kahle. Uthenga amaphilisi amasha namaduku amasha imali ngiyayifuna. Khokha wena. Sizokunikeza i-option. Ayida manje masiphuma la usinika uwafu uphinde futhi uphinde ulandelise. Exactly. Asiphoqe ukuthi ke manje mawuthi ayikho yona. Asiphoqe manje ukuthi usinikeze. Sifuna uhalf. Sifuna ukuphume la siphethe noma u7.5. USpikile yena khiphe. Hayi no. Angikhokhi imali mina ngiyazi. Yelo ngikhiphe imali Angikhuluma nawe nje manje. Ngithi ukhuluma nakhona USpikile nenze Bangikhipha lokho Agnes imali kuwena. nakhona ngikwenzela imali. Wesolo manje. Ngikwenzela ifavor nakhona. Uma ngithi mina manje. Uqala half 15,000 7.5. Uphinde futhi ulandelise ngomunye. Kodwa nje manje sicela ukuhamba no7.5. Ma yabo Uspikile ungakhuluma.
nayo anginasenti ayikho imali engilayo ayikho imali onayo thatha yonke lento eniyifuna okay uthatha yonke into thatha yonke sithatha yonke into ngenxa ukuthi awunawo lo 7.5 anginawo lo benganiki imali uSpeaking bengakunika imali kwangwe okay uvumelano okay sabi impahla namanga Speaking uvumile uvuma manje uvuma abantu akathile uvumile abantu akathile uvumelano okay isiyaqazulule kaphili ma uthatha yonke impahla okay ma impahla sithatha ngaphasi kwaliphi igama yebo akethi nithi angikhokhe lo 750 imali engayazi okay ungamela ukudela impahla esendlini ngenxa ukuthi u7.5 awunawo anginamali mina Kazani yoke into esikelemundini okay Agnes hayi uthengeni uthengeni uthengizolo telefoni kade ngikhoshela nganathi uthathe imali utelefoni wani uthathe imali bantu wabanda qinindima wabanda mfukwane wabanda mfukwane sigebengu vula namhlanje uyaphela ubugebengu kube nobabili ha nihambe anginandaba engongihlala kodwa anginandaba usebenzani okay mana okay ma egameni lokuthi usushilo vele wathi awunayo imali into encama uncama sithatha impahla yamanje impahla shuthi sithatha egameni lokuthi wena awunamali but imali uyimisela ukuthi uyayikhokha okay ma awunayo namsangibonile usaqhubeka nokudayisa vele uzoyikhokha nini kanjani awusichazele phela kwenyanga nasedayisile indawo futhi uyiphi le nyanga okhuluma ngayo inyanga iyaphela kusasa kodwa phela uvele uyadayisa ukhona indawo zayidayisa yabona manje njoba sukuthethelele ekuthenini manje awunayo imali ngoSeptember sidinga yonke imali yebo noyithola ngoSeptember ilungile yonke sidinga yonke imali siyayifuna okay ma buyekeni ukugebengu ngoba sobuya nomunye umuntu futhi sobuya nomunye umuntu njamanje baningi abantu Ngisayikho nje endaweni zakuzobugebengu semphumile sengiphumile endaweni yakhe ngisafuna ngoba uyena
mfaka ngokupha imali. Okay, Spiggy. Angisafuni akasebenza adayisele yedwa. Sesizwile Ngoba Spiggy. vele. Sesizwile Spiggy uthi uphumile. Awusaqala ngani naye? Akunandaba. Okay, Spiggy. Uphumile ne? Uphumile njalo njalo. Okay. Kade Ma. Okay, manje zibophezela uyazibophezela ukuthi mina ngifuna ukukhuluma kakhulu. uyikhokha yonke imali Usangena endabeni yakho. Yes. Ugebengu vele. Ngabe ngithula ukuthi uzomshaya. Abethi nami uzomshaya ugebengu. Uzomshaya. Ngicela uma ngaphandle Spiggy. Angisayingeni indaba yakho mina. Angisayingeni. Kodwa ngiqala hamba. Okay, siyabonga. Uzoyikhokha nini imali? Imali ozoyikhokha kuphela kwa-September 15,000. 15,000. Yabo. Yonke. Okay. Siyabonga. Cela usekele phansi ke mama ngoba uyophika futhi inyanga. Yebo. Hayi kinking. Hayi awuthula wena. Phuma la bwana. Phuma la. Ngibongile ma. Angifuni ngiphume sigebengu ndini. Wena vele isigebengu. Udimaliza abantu. Vele ikhomba imali. Unamuthi isigebengu. Sala lokusala sala. Tambo. Anganda basala. Isigebengu na sala. Sala bo sala isigebengu. No, asambe nawo. Asambe nawo. Kuba. Ambani. Wena sotambana nawo. Wena Hamba